Okay, ake siqale lana. Mhlambe uku-understanda ilakho inhlangano ezimele noma iyalinkeka nayo kwi-MK. Mhlambe nje ngiqale lapho. Okay. Ilakho wonke ama leaders elakho ama members oMkhonto weSizwe Party. Kodwa ilakho iyimele independent. Oh. Kodwa ama leaders ayo ama members oMkhonto weSizwe Party. Okay. Ayikho into So ebhalwe phansi eshoyo ukuthi ilakho isebenzisana noMkhonto weSizwe. Kodwa ke sonke ama members elakho simkhonto wesizwe. Okay. So mhlawumbe omunye umbuzo futhi engingawubuza ukuthi yona ilakho imephi phakathi kwa le ndaba le March on March nalo umnsizwa nomnsizwa, ikuphi la ilakho efola khona between these two organization? Ngabe isupporta yiphi? Ngiyazi ukuthi abantu mhlambe bangaze mhlambe bebe nalento yokuthi okay, umfowethu u against ukuthi nokuthi, kanti mhlawumbe ezizinto afuna uthathe ngemizwa, but I want just to understand ukuthi ifola kuphi phakathi kwalezi inhlangano zombili. Ngabe iMarch on March inako ukuconnecteka ne-MK nayo noma cha, iyinto emele? Ngibuza nje wena ngokwe understanding yakho. I know ngekwe understanding yami ngoba bese mhlawumbe angafika athi, "Hayi, mina ngiyimele," but sengibuza wena ngokwe understanding yakho. Okay. No, ngiyabonga mfethu ngalo mbuzo. Angiqale ngithi i-March yokuqala yayingomhla ka 24 March last year. Ilakho yayikhona ngaleso sikhathi. Yayikhona lapho, and okwesibili, before kube ne-march, uMangobese wangithinta, wangidayisela i-idea yakhe, nansi i-idea engisayisupport. Ngiyakhumbula nje abantu ababekhona ngaleso sikhathi, wayekhona futhi uZwakele Mncwango we-Action SA, omunye umuntu wayekhona, namanye ama members ePA ayekhona. Kodwa ke nangaloko usuku le march ke sasikhona ke, asekhona ama video. Ngaleso sikhathi uma ngobese wesasakaza lapha kwiVuma FM. yes. I-March and March, ngokuyi-understanda kwami, civic organization eyimele engahlanganise lutho nezepolitiki, kodwa futhi ivulile izandla ukuthi wonke ama political parties afuna ukuzoyisupporta engasondela ezeyisupporta. Uzokhumbula ukuthi ema-marchini ngalesa isaqala nje okwamanye ama-march, MK Party iba khona, Action SA iba khona, iPA iba khona, nangoku upresident wayo uMcKenzie ekugcineni esethi wonke ama members akhe akengayi engayisupport iMarch and March. Ngokuyi-understanda kwami nangendlela ayipresenta ngayo Mangobese kumina, wathi ayihlanganise lutho nezepolitiki, kodwa oba siphila ezweni leze lepolitiki, yonke i-political party efuna ukusupport ingasupport. Uzokhumbula ukuthi uma ngobe sukwambona ku-Action SA kumenyezelwa ama candidates lapha eGoli, waphinda futhi wambona kwi-march ye-MK Party ekade iseThekwini, futhi ukumbone futhi eyohlangana no-Premier se-KZN okubaba uThami Ntuli. Yeah. Okay, ake ngiphinde futhi mhlambe ngihlabele la. I've seen you uhleli phambi kwama microphone laphana njengophakela athi o media briefing. So sekubriefwa lapha media briefing na ngiyazi ngomhla 6 July leka Thabani, Thabani, ungadina, ngicela uqale ngenze ilokhuzana nje i-check encane. President welakho Mancinza, I was still comfortable ngembuzo kaThabani noma mina njengo chairperson of lo live ngimbambe noma you are still comfortable? Hayi, akaqhubeka abuze noma yini. Okay, thank you. You can go ahead, Thabani. You can go ahead, Thabani. Ngiyaxolisa Putin, Putin, kancane, ngiyaxolisa ukungena nami olimi. Khona umbuzo angawuphendulanga, ubuzile Putin, ukuthi between i-March and March nelakho neMnsizwa noMnsizwa kwenza uyi-understanda ngayiphi indlela? Uvele wafaka ama-political party on, azange sawuphendula lowo mbuzo. Uqinisile mfethu, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhumbuze. Umbuzo ubuthi i-March and March nensizwa nomnsizwa. Utheni, kuhlangana kanjani? Noma Ngithe iLakho mina imephi? Ibuphi ubudlelwano iLakho enabo phakathi kwe-March on March nomnsizwa nomnsizwa? Oh, okay. Sihlanganiswe nje i-March and March, sizo support i-March and March. Sihlangane lapho, kodwa khona amanye ama program ebese sisupportana kuwona. Kufa, yeah. Ake ngihlabele phambili, mhlawumbe ngingakubambi kakhulu ngoba vele manje selithambeme, kwasho uNtozo Khazi. Ake ngisho lento ukuthi kunale nkulumo engayibona ubriefa ngayo umhlaba, and umhlaba okade uyikhandlile uphusha ukuthi abahambe abantu bokufika, and then lo mhlanganiso loyo ubuholwa uyena uMangobese. Uphakela umthakathi wangenelela, wafaka isandla, kanti noNgizwe Mchunu bekhona, no nomntwana ufihliwe naye ubekhona naye, owaziwa ngelengoba makhosi. Bese kuzoba abanye abathile njengofele emntwini, nabo babaluleke kakhulu, bebekhona nabo, bebambe lo mhlanganiswano. So sekufika le nkulumo la khona wena usubuya uzokwenza i-media briefing, but ngizwile lapha ukuthi kunegama lesingisi olifakile, wathi "allegedly", okusho ukuthi kwaleyo information leyo izinsolo, kodwa angazi noma bunensolo ephathekayo yini uma ngabe ubeka lolu daba lolu luka 3 million. Bekukhona mhlambe onako okuphathekayo concerning leyo ndaba leyo? Yeah, kade ngingena, ngizoyiphinda ngoba ungangeni. Ngikuvezile ukuthi umfethu uphakela umthakathi mudala kunami, nabe ngimbiza ngobhuti omdala kanjalo noMacingwane. Ngakuveza futhi ukuthi ukufika kwabo kwi-March and March kuyikhuphule kakhulu umgqiqo we-March and March. Futhi laba baholi siyabadinga kwi-March and March ukuze umzabalazo okhulula abantu, okuxosha nalabantu bokufika, uqhubeke ube impumelelo. Ngikuvezile lokho ekuqaleni. Kodwa ke ubufakazi engibukhona, ubufakazi ngikushilo fulati ungangeni ukuthi ubufakazi nginabo, kodwa ngingakazobukhipha manje, ngilinde isikhathi esithile. Nanokuthi ke okunye ngikulinde kakhulu ukuthi kuhlalwe phansi, kuxoxwe, ngoba ngazama ngomhla ka-30 ukuthi asiyixoxe le ndaba. Sahlukana naye umfethu uphakela umthakathi ngo-11 ebusuku, kwawuthi sizohlangana ngakusasa ngo-12, yena ezokwenza i-media briefing ngo-3. Nakho-ke ngasatholakali, kwazi kwashaya isikhathi se-media briefing engatholakali, na-after media briefing ngazama ngamxhuma nakhona futhi-ke, ngagcina ngamtholanga. Ingakho-ke kwaze ngaphoqeleka ukuthi ngenze leya nto, ngoba ngangibuka ukuthi uma ngingayenzi i-media briefing, yes, abantu abaningi ngeke bakholwe and bazobona engathi ngiyadivide, kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga bokubona ukubaluleka kwaleya media briefing, ngoba kuvimba izinto ey'ningi. Leya media briefing ivimba izinto ey'ningi, kodwa ubufakazi bona bukhona, kodwa ngakazobukhipha manje. Okay, ngibonga lokuthi afakazela futhi it's on record ukuthi uthi ubufakazi bukhona. So ngamanye amazwi ufuna ukungitshela ukuthi uphakela umthakathi usevele vele udayisile ngabantu? Okay. Ngicela ukuphendula kanje lo mbuzo. Kwi media briefing mina bengibu ngithe kunemali abayitholile. Bekuzoba kuhle ukube bayidisclose, basho ukuthi imali yani. Ngaze ngathi kungenzeka mhlawumbe imali yokuhlambe kuxhaswa insizwa nomnsizwa ukuthi kukhuliswe abafana lapha, njengoba ekenze ukuphakela umthakathi. Into engiworryshayo ukuthi why bengayidisclose le mali. Iloko ke mina engikufisayo nje ukuthi ke umfowethu or abafowethu basho ukuthi no, sayithola imali, kodwa kwakuyimali yalokhu nalokhu nalokhu, noma mhlambe kwakuyimali kaPetron, sazi sikhona Petron ka 3 million, kodwa nje ibe khona incazelo around imali ukuthi Okay. Kwakuyimali yani. Le ndaba Angingakasho mina ukuthi angingakasho mina ukuthi khona umuntu odayisile. Ngithe kunemali abayithola ekumele bechazele izwe ukuthi kubekwe yani leyo mali. Okay. Okay, ake sisho kanje. Mhlawumbe when it comes to lama proof la uthi nawo, did you obtain them through i source oyithembayo na, noma amahebezi nje owezwe ngomuntu mhlawumbe obenawo? Yes, ngiyayithemba isource and ngiyabuthemba futhi ubufakazi enginabo. Okay, Mancinza, ngiyamuthi Thabani. UThabani uthi lama proof lawa onawo, umuntu obekhona emhlanganweni noma umuntu obeseceleni ozwile Oh ukuthi yes, bekuthiwa? Ya, bengisaqhubeka. Ngithothi ngiyamthemba umuntu onginike lobufakazi, and okwesibili umuntu owayazi ukuthi kuzoba nomhlangano wanami wangitshela lowo muntu, noma sekufonelwana ngitshela nabo ke sebeyabizwa, yonke into eyenzakalayo ngaba aware ngayo and ngiyazi ngangazi. Lo muntu wayekhona emhlanganweni noma umuntu wayengekho emhlanganweni? Awuxole, uxole my brother, mfethu. Thina siyabhilivela kuwena. Bathi mina uyabona, uyabona mina kuyo yonke lento, ngakutshela mina ususpect wami nje oqondile. Awungamvezi igama labantu. Ungalisho kodwa igama. Angeke ngilisho. Ungalisho igama vele, Thabani, lelo Thabani. Angeke ngilisho. Ucabangayo ungalisho kodwa. Sanibonani, sanibonani. No, akunankinga, kodwa ake siqhubeke kancane. Mhlawumbe sibheke, mhlawumbe wena ngokubuka kwakho, Mancinza, ngokubuka kwakho, right, yini mhlambe, mina ngeke ngikwazi ukuba kulezi zinto lezi zamamashi, umsebenzi engiwenzayo afanelanga sikhohlisane. Mina ngirafu ngoba vele ngisuke ngilwela abantu, and at the same time ngiyayiprioritize i-safety, not eyami but eyabantu. Uma ngabe ngisesixukwini kungenzeka kulimale nabantu uma ngingaqala izimpi zami, so ngumuntu ocabanga kabili uma kufanele ngenze into. That's why ngingawahambi izinto ezinexuku, ngoba ngoba ngivikela mina, so ngivikela nawo umphakathi ukuthi ungalimali. So nansi into engifisa ukuthi ngijule ngayo. Mhlambe wena ngokuba phakathi kwayo imarch emva kwalesigameko lesesenzekile, mina ngokubuka kwami ngibona abantu bokufika abahambile. Mhlambe kungabe yini enza ukuthi kube ne-big five ebonakalayo ukuthi ayihambile? Ama-Nigeria, ama-Somalia, ama-Pakistani, sisiwabuka khona, awahambile, uyabona, ahleli nje futhi awa-affectekile, anetoro kuyaqhubeka. More especially iKempton Park iphenduka ilogos, iBoksburg nayo iyilogos lapha eBoksburg North. Siyawabona ama Nigeria akhona, ama Pakistan, ama Somalia, siyabona izitoro ovuliwe emakhaya khona nama tuck shop, yonke into. Yini mhlawumbe imbangela ukuthi uhulumeni abasabe kangaka laba ababuke ngathi bangama syndicates amakhulu? Mhlawumbe ngiqale kule oqale ngayo ukuthi wena kwezokuphepha umsebenzi wakho awukuvumela ukuthi ube ingxenye yamamashi. Umzabalazo uhlukene, uvulelekile. Ukuthi mhlawumbe kube khona ku TikTok ukhulume ngalento yabantu bokufika, ubeke umbono wakho, mhlawumbe nawe uthi abahambe, seyingxenye yomzabalazo le. Sengisho ukuthi umuntu osupportayo akuyena kuphela umuntu ofika Osemashini. Yes, basupport abantu ngendlela eziningi ezahlukene. Nawe ke mawuvumelana nombono weMarch and March, nawe uyipart yomzabalazo esiwenzayo leyo nesupport oyinika iMarch and March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi, okay, angithi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu bokufika abahambile njengoba iMarch and March iqale lama mashi nje. Futhi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu abangahambile, kakhulukazi ama Nigerian, iwona nje agoloze kakhulu. Okumele ke kube namanye ama program azokwenza ukuthi behambe, ngoba uzokhumbula ukuthi kuvamise ukumashwa nje. Emadrobheni eThekwini kuvamise ukusuka kubhoda kuyiwe City Hall or kudlule kuyiwe Point njalo emashi yokugcina ngomhla ka-30. Kodwa ngendlela engizwe mangilalela ama-program e-March and March ukuthi azothi athe ukuhluka manje, kusasa nje kukhona indawo ekuzoyiwa kuyona kuzona eThekwini ngakoMhlanga, okonje usushayile u12 namhlanje, ekuzoyiwa kuzona ngakoMhlanga la khona kuyo beyokhishwa khona ke la behlala khona, kuyobe kuhanjwa, kuzobe kuhanjwa namaphoyisa, ukuthi sekudingeka lawo ma program manje kuyiwe la behlala khona, kuyiwe kuma tuck shop, kuyiwe kumabhilida la ehlala khona labantu bokufika. Ukwenza lokho kuzokwenza ukuthi nalabo abangahambile behambe, ngoba iqiniso ukuthi khona abagolozile abangafuni ukuhamba, kodwa ama program ekumele athi ukushintsha kancane khona ezodila nabo ngqo labantu abangahambini. Yeah, but mina ngokubuka kwami ubona ukuthi mhlambe isazoba namandla iMarch on March njengoba vele sekukhona nenkongozelo eseyikhona? Abantu mabengase beqhubeke bayisupport iMarch and March njengoba kade beyisupporta, izoqhubeka ibe namandla. Namhlanje nje eMaritzburg iMarch and March ibisebenza, khona namaphoyisa abekhishwa abantu, okusho ukuthi isazoqhubeka ibe nawo lo mfutho ekade nawo. Futhi bengibuka ama-post ukuthi azoba maningi kakhulu ama-march kulo lesine lo, okusho ukuthi ke amandla isazoba nawo i-March and March and abantu basazoqhubeka beyisupport. Oh, all right. Thabane, mhlawumbe ake ngiphinde futhi ngimchaze u uMancinza la, u-president welan welakho ilakho ilenhlangano le esiza abantu abasuke be underprivileged, nabanye abasuke becindezelwe, nabanye abasuke bengakwazi ukuzikhulumela, na iyenza izinto eziningi. Nami the list is endless, but into engiyaziyo, Thabane, mina ngilakho kunabantu today abasebenzayo just because of ilakho. Lokho is very true, and mina into engikude kuyona, noma ngingenzakalani, angilibalekeli iqiniso. I stand for the truth mase ngiyayisho, kodwa i-concern yami, yabo. So why ngisho lento is because ngifuna ukubuza upresident welakho ukuthi lakho, since mina I know you through social media, through everybody, so now, right now, about 1800 people abadele ubuthongo babo who are watching us because they want nothing but the truth. Mancinza, yini mfethu engakwenza ukuthi ngampela ugolozo ukusitshela ukuthi ubani lokunikeze i-information, yabo, eyokuthi uphakela umthakathi uthathe u3 million, maqeda lapho futhi kunzima lo muntu wangakunikeza ilokhuzana ama-proof, noma mayinikeza ama-proof iwumdante leyo nto? Ubani lo oyi-source of information? Because definitely you were not there, you were not laphaya kwi-meeting. Uzwe nje ngomunye umuntu, lo munye umuntu wathi kunje kunje kunje, ngokuthi indlela dinga leyo muntu ukuthi ashise laba abadla u-3 million. Asikwazi ukumfihla lo muntu ngoba sifuna laba ba-account ngalo 3 million. UMancinze engimaziyo nalo mina engimlandelayo, mina ngiyayilandela ilangikho kakhulu. Why ngiyilandela? Mina ngilandeli noma yimapho noma yini. Mina ngiyitshela, ngiyazitshela, ngiyilandela because ngibonile isiza abantu. This is the reason why mina ngiyilandela mina ilanko, because ngiyibonile ilanko isiza abantu. Yeah, bengisaqedela ke bhaka ukuthi nala asilinde, konke kuzovela obala, ngisho njalo. Into engiyithanda uMancinza, wathi uma uthi akulindwe kwilokhuzana kwi uzosho media briefing, uzobiza media briefing, washo ukuthi uzoyibiza nini. Nana manje mina I don't mind waiting. Vele into ezinhle ziyalindwa. I know from the spiritual point of view and from the reality point of view, into ezinhle ney'nto ey'balulekile nento ezasiza. Pho mina I don't mind, but as long as uma ungangitshela ukuthi asilinde nini uzomveza lo muntu, ngoba likhona lamasimba exoki exovayo. Hey, iyaxova lenja exovile la, ixove Mancinza. Mfethu Mancinza, you are a credible person. Leli xoki liyaxova, lenza ukuthi kube khona abantu abakuzondayo while thina we believe in you. Leli xoki kumele silenze silazi. Cela ungena, King. Hey, hayi, ngena Dlamini. Kwi-briefing ya media briefing kade ngiyenzile, ngaba mention abo 2. Abantu ke abakhetha ke nje, abakhetha ukuthi beyikhulumele ngoPhakela, but angibalanga yena kuphela. Nombuzo nami lo kade ngiyibuza ukuthi why abantu belokhu begxile egameni elilodwa nje. Yabo. Yeah. Iliphi elinye igama olibalile, mngana? Ngoba angilizwanga. Iliphi elinye olibalile? Cha. Iliphi elinye? Ngizwanga mina, bafungeke. Aliphumi eligama okanye lamagama. Ndisho uba kwi-social media kugcwele igama eliyi-one. No, uzolisho manje elinye. Emithingini wayengekho yedwa uPhakela pha. Yes, we are hurt into eyenzekileyo because uPhakela besimthembile, uPhakela besimthanda, uPhakela besimsapota, but ke ngoku xa ezi meeting zakhe nopresident zinendawo ezimane zifihlwa, omnye athethe enye into, omnye athethe enye, iyasolisa nyhani uba he inoba kwenzeka ntoni kule nto. But ke ngoku ndifumanisa uba iphuma noPhakela yedwa le nto lena. Abantu kwi-social media abaqoka ukuthi bekhulume ngoPhakela kuphela, kodwa ngamention amagama amabili okuwuMacingwane naye uPhakela, iwona kuphela Kwenzeni amagama. Macingwane? Kwenzeni Macingwane nawe? Ababe ingxenye yomhlangano nopresident, ngabala lokho. UMacingwane, okay. Laba Mama Nciza. abanye, laba abanye ngabafaka, angibafakanga ngoba babephelezele uMacingwane noPhakela, futhi abanye abangenanga emhlanganweni, bangena abanye sekushuthwa nje. Good. True. No, So, I've got an evidence of that. Ngicela ukubuza ukuthi uPhakela udle u-2 3 million, uMacingwane udle malini yena? Cha, mina ngibala ukuthi imali eyaphuma isiyonke kwaba u3 million, kodwa kwaqale kwaphuma u1.5 million, enye yabuye yaphuma. Ukuthi uma ukuthi bayihlukanisa, bayihlukanisa kanjani angazi, kodwa engikwazi ukuthi iyaphuma imali. Okay President, benza ubuza lo mbuzo nam. Ndicela ubuza kuwe ke ngoku, King. Wena King, uthethe nge-15 million. Kolu lwakho ulwazi wena, le 15 million ingaba bayinikiwe le 15 million? Ya, istake, uyazi ma 20 istake ukuthi thatha nasi istake. Kule stake imashi ayingaqhubeki. Nansi into. Uyayizwa ishona? Yes. Bese bekhona othi, "Hayi, ngiyayifuna le mali, ngizoba convince laba abanye ukuthi asiyithathile." Mase kulokhu kungena ama calls ke a convince omunye umuntu la. Uyabona? Ukuze lo muntu une share, umuntu ngamunye, kulisile uMancinza, umuntu ngamunye was supposed to have a share of 3 million each kuma leaders. 3 million, u3 million uya kumuntu oyi1, kodwa awukwazi ukungena guruqu, kumele ngene u1.5 million. Omunye u1.5 is a balance, uzongena after when the job is done. UMancinza is right lapho. It's just that isum ka 15 million akayivezanga uMancinza. Ithi sum, even uMangobese naye bekumele abe neshare yakhe lo 15 million. Oh my God. Okay. Even uMangobese, kodwa ngenxa yokuba greedy kwalomuntu okade kuyena obe communicator, kwacaca ukuthi uMangobese akavalelwe ngoba unendoda ewummeli. Mina ngiyazi yonke le nto, mina khohlwa, ngiyazi mina le nto, ngiyazi more than nina. Ngokokwazi kwakho wena King, ba end up befumana malini? Ngaze ngamthanda, kodwa upaleka uPhakela akathathanga lutho uPhakela. Akathathanga lutho, kodwa uPhakela wafika emithingini ngo-10 ebusuku. Ngino-proof yaleyo nto. Waqala ukufonelwa, kodwa awum awum awum, iphi le foni yami? Mina-ke ngisifaka ngufakazi mina. Ziyakhala manje. Mina ngisifana ngufakazi mina, mina ufakazi, ningixolele, angikhulumi ndavu ndavu mina. Ngiyakwazi, King. Mina ngisebenzi, angisabe futhi mina fusak izinja. Mazikhala. Ngeke mina ngithi mina ngizogoqa la kulokhu ngifisa ngifuna ngifisa. Mazikhala. Imali ngifeze la. Ngifuna ukuveza imessage yonke lento le. Awuyikhalise noma ncinza ngaze ayikhalise khona manje nje. Mina ngifuna ukutshela ama details mina kwenzakaleni la. Onyanyayo uphakela sebemthwele kakhulu. Uma ncinze ngiyamuzwa ukuthi uyi man of integrity, just that umisleadwe abantu abathile. But he is a man of integrity because ngiyawazi umsebenzi wakhe. Mina angeke mina ngento encane mase ngikhohlwa ukuthi ubani kahle kahle. Make manje ngifuna ukutshela ama details abhalwe phansi engingawaveza ngisho ecourt uma kuthi inyoni zingijwayela kabi. Yeah, okay. I-meeting imange wo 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 wo. I-meeting ngo-2. Okay. I-meeting ngo-2. Iyahlala i-meeting ngo-2. Yes. Ingahlali kodwa no president, ihlala nama delegates ka president ngo-2. Yes. Kwazothi ngo 10 to 3. Sekuqoqiwe. Iyahlala ngo 2 kwenziwa ama promise ukuthi no sokwazi ukumthola uphakela, sokwazi ukwathola amanye ama members, thembani mina, kusho umuntu oyi1. Ngikwazi ukuthi ngo 10 to 3 wase yafonela uphakela ukuthi ndoda uyafuneka la. Uphakela bangalibamba ucingo. Kwazothi ngo 6 kwabhalwa imessage eyakuphakela ukuthi uyisiphukuphuku wena, uyazi imali uyoze ufe uhlupheka. Kwazothi ngo 10 to 6 kwathiwa yini ungaphenduli ngoba lana sinabantu abakhulu. Kwazothi ngo 10 to ngo 5 past 6 kwathiwa hayi, ngiyakuyeka ke, akaphenduli lo. Kwazothi ngo 22 minutes past, nakya bangani, yini? Ngiyabona. Nginazo, nginazo. 22 minutes after 6 kwafonwa, wangalibamba ucingo. Kwase kufonelwa umuntu ohamba nophakelo seceleni ukuthi hey, le nyona ilibamba ucingo, ayazi lutho, iyozihlupheka le nyoni. Kwafonelwa i-bodyguard. Yazi inkomo nembuzi, ayazi lutho. Kwafonela umuntu Kwafonelwa loyo i-bodyguard. Muntu waseconvince uphakela umthakathi ukuthi iya kulento. Kwazothi ngo nakya isikhathi wasibona. Angikhulumi mina into ekuthiwa ngilindwe i-one one. Kwazothi ngo-10 to 10 wavuma uphakela, wathi send location. Send location. Bayithumela location, bayithumela location, nansiya i-location, nansiya. Nginayo, yeah. Iza ngo-10 to 10. Uma kufikwa kwi-location kwathiwa lento yangomhla ka-30 ayikhanselwe ngoba Ingabikho. Yeah. ayingabi bikho ngoba opresident nabantu somabhizinisi bayasaba. Qala, yeah. Kodwa akushiwo mahhala, kushiwo ngo-15 million nanko. 15 million. Wathi uphakela angiyingeni leyonto. Uphakela waduba i-meeting yaba u-10 minutes, wahamba uphakela. Ekuseni ngakusasa kwanocingo olungenayo, ubuka nakhe ngakusasa ekuseni after location ngo half past 7, uyabona, langena ucingo lifuna ukumthuka, wangalibamba uphakela, ethi Wena. ngeke udayise umzabalazo mina. Kwawinga kusasa bangayibambi khona njengoba senimthuka kanje uphakela la. Wangalibamba ucingo. Uthe bengalibamba ucingo kwasekulandela abantu abalwa nophakela umthakathi ke after that ngoba uhluleke ukudayisa abantu, wakhetha abantu wasedayisa labantu abambalwa. Onyanya futhi fuck off, yangenze fuck on, ngise number 44 ku-reach ama-gate awu-3. Hayi. Ngeke ngenziwe impatha. Enkosi, enkosi King, ndiyakuva. But ke ngoku isizwe si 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 sonakele, sonakale ukuqala kuphuma kwe photos. Sonakala worse ke ngoku xa upresident esenza Ma awuyazi naleyo lento eyenziwe umphaka, uthe uphaka umthakathi udayisile, udayisile abantu abathile ngoba bekumele kuphume isamba, wabadayisa. Uyabona, uma udayisa umuntu, it's just that you are not going to fulfill the mission. Ubadayisile, njengoba badayisile sekumele kuliwe naye. Makuliwa naye sekureleaswa each and everything as trying to implicate him. That is why ngithi mina Mancinza bhuti wami nginesiqiniseko la ukhona ukuthi abukho ubufakazi onabo. Kodwa umehluko ukuthi ngiyakuthanda mina ngoba ngazi imisebenzi yakho. Kodwa here you were misled. Imake King. Masiye ke ngoku ekubeni ba Wenza umsebenzi imuni wena wa wanemibuzo ehlakaniphe kangaka. Wenza umsebenzi imuni wena. Funa sikwazi phela akwazi uvele ngilongo ngiveze ngathi ngiyinyoni mina. Wena wena peleka wenza umsebenzi imuni wena emhlabeni. Hayi mina nje nginesiphiwo nje sokuhlakanipha. Usile kodwa ke. Isiphiwo sami nesakho siyafana mos. Angimfuni umuntu osekakhulu mina ngoba uzongenza inyuku ngenye ilanga. Isiphiwo sami nesakho siyafana so sizawu sizawu sizawuba same WhatsApp group yabo. So King le mali endaphe inikwa bani? Uthi siyashada manje. Futhi uya kumakhandakhanda palace uya futhi phela use WhatsApp group usho ukuthi lapho kuyanyiwa. Hayi guys phela ngeke silo siba focus kathi siyinyoni. Funa sibuye sijoke. Yes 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 King. So ndifuna abantu bacacelwe King ba le mali ke ngoku King ngokwazi kwakho i-endaphe ithathwa ngubani? Ayiphumanga yonke. That is why kunyanyiwe. That is why kuliwa. That is why igama laphakela lingcwaliswa. Is because uphakela uvukele labantu kade bemthemba ukuthi uzothatha imali. Wangayithatha yangabe isadedelwa yonke. Akho 15 million ophumile. Akaphumanga 50 million uphumile. Awuphumanga. Awuphumanga. Phela enye share bekuzomele iye kuJesinza. Enye iye kuphakela, enye iye kumacingwane, enye iye kofela emntwini. Ofela emntwini abanamali la bekhona. Abayitholanga. Itholwe ngubani? Imalini? I-3 million. I-3 million mina ngiyazi ba i-3 million mina amanga akhandwayo it was supposed to be 3 million there is no one who can ever produce a, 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 a proof of u-3 million eh uya komunye umuntu there is no one but so, it was supposed u-15 million Iswami le mali yonke u-15 million labantu bekumele badividelwe ngo-3333 including umangobese umangobese unfortunately she was not there because they tried by so means to sideline her Uphakela umthakathi wagoloza yena wathi ngeke ngikwazi mina ukudayisa because uphakela umthakathi i-26 ubonile ukuthi abantu bayangithanda u-15 million u-3 million uzophela uma sengilahlekelwa i-dignity yami wangabe sayithatha leyo nyoka simple as that that is why ngithi mina umancinza ayikho i-proof kodwa ngokuthi kunabantu abanyanyile uphakela abadayisile yibo laba abafonela umancinza trying to fight uphakela yeah ndiyakuva king ndiyabulela but ke ngoku sifuna kube khona into ethi king uyayazi okanye uvile ukuba iphumile imali emphumeleyo lo yena ebeyifuna imali ubani obefuna imali ngulo ebesithi kuphakela makathathe imali hayi phela naye phela ngolayini wakhe phela bengeke phela angathathi lutho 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 because phela besesebenzile umehluko anginabo ubufakazi baleyo nto angikwazi ukukhuluma ngabo-PSA mina I'm not allowed kodwa kodwa isource yami close to lesa story sithi uyithathile imali kodwa ngikwazi ukuma ngaleyo nto ngize ngiyikhulume kwi-public because anginabo ubufakazi mina ngisebenza ngento ela ku-proof that is why nginikhombisa amakhozo hlohlwana kwawo yeah nawe ngwanikezwe i-informant yami phela mina ngiyena ubhaka nje oyu-17 mina phela ngingadlala iy'mpatha bangathiwa kuvele kusuka umuntu akhulume ngingabi nayo i-informant yami noma i-intelligence yami ngolayini wami nami elapho ukhona phela sabantu bemoya thina Eh kodwa kule eshiwa abantu abaningi eh hlatshwayo nawe ngiyakuzwa uyayibala yokuthi kube ngathi ngihlakaza i-March and March or ngiqeda umfutho kubantu eh akunjalo ukuthi kuphela iqiniso eh alikho mnandi libhlungu eh and ngesikhathi lifika omunye udinwa ngendlela eziningi ezahlukene kodwa ekugcineni abantu kumele belazi iqiniso kodwa futhi ekugcineni kumele siphumeni sonke soyisupport iMarch and March ngoba kuyona yonke lento iMarch and March isenza kahle kakhulu ayikho into ethinta iMarch and March phela ama leaders eh abafethu ondabandaba ibona nje kumele becacise leya ndawana eshoyo ukuthi ngabe kwakuyi funding yini leya noma kwakuyini labayithola. Kodwa ngokwe-March But and bhuti March mina I'm so worried kancane nje ungadinwa. Ah, ngiyavalana mina nakwi hot seat cause into ebalekile uku-inter eh, ukuba netalo siphisane mhlambe kube nekhona ne debate encane. I think uzoyijwayela leyo mpilo since ubheke eParliament. Nginale nkinga ekhona ukuthi uphayela umthakade is a video la anqaba khona, wabeka ukuthi wanqaba u10 million ubekwe phambi kwakhe. Nabucela Wawunqaba ubufakazi ukuthi kuyena. Nabucela wawunqaba ubufakazi. Wawunqaba. I'm just saying into ayisho ngomlomo wakhe ukuthi there is a video, a recorded video la khona athi ngawunqaba u10 million ubekwe phambi kwami. How can a man deny u10 million mase uthatha u3 million? So 7 million awuthrow away nje, ayokwehlela ulokhu nje, ayokwehlela nje u3 million. My worry lana, Mancinza, it's not about uMancinza eba ready, because mawusho kanje uthi anikho ready nge-evidence, kusho ukuthi by the way anikakabi ready even for i-March and March. Let's be just saying the honest truth, i-March on March on its own ayikakabi ready, ilakho ayikakabi ready, ubunsizwa nobunsizwa abukakabi ready. Uma benizosaba nje leli phepha eline-evidence, kusho ukuthi nonke anikakabi ready and nobuholi benu kusho ukuthi bundende manizosaba nje ukuthi nabu lo, because angeke sikwazi ukuvuka kusasa siyomasha uma nina nizosicela nithi ngicela umphakathi uyomasha, but umphakathi mawunicela nina okuthile niyakwazi ukubeka on hold. Musana ukuyiphathisa wamakhansela e-ANC njalo. Oh, Thabane, Thabane, ngicela ukungena la. Thabane, ngicela ukungena la. UMancinza, upresident welakho, uyi-politician, yabo. So ama-politicians kuyenzeka athole information. Ngicela ukwenzela isibonelo nje. Kuyenzeka i-politician ithole ukuthi kune fraud eyenzeka ngo-2010, ngokuthi lo muntu lo owenza le fraud usaseva under ubuholi obusemandleni, ibanjwe leyo nto. Kodwa ukuthi ibanjiwe akusho ukuthi ayikho, kulindwe the right time ukuthi mzwaye lo muntu efuna ukujikela umzabalazo, sekuliwa mase kudedelwa lento ayenza. Uma ungalandela kahle manje, kunabantu aba politicians abajahwa ngamacala mhlambe abawenza ngo-2012, abanye aba 2015, abanye amathenda, abanye awani. Hayi ukuthi into engazakalanga yaziwa ngesikhathi eyenza, yabanjwa until lowo muntu afuna ukuvukela umzabalazo Okay, noma King kube Bhaka. khona into Ngicela ipolitiki. ukubeka kancane nje umbono kuwena, King Bhaka. Ngine-worry encane lana, King Bhaka, ne. Njengamanje iMarch on March is not falling under any political party, just like ilakho it doesn't fall under any political party. So I will stand to rise and say, may we please put politics matters on the side, because njengamanje kunabantu abafike kuthiwe kusasa ekuseni abavuke bayomasha kuyojikwa ePoint, bangagolozi labo bantu, bageze ekuseni, bethatha isikhathi sabo, ba-honorishe isicelo sabo oMancinza uma ngabe belapha kwi-March on March, because ayikho political. Okay, Thabane. Nabo oMangobese mabevuka ekuseni bethi siyahamba manje siye eGoli, sizobe simashe eGoli, ba abantu ba sacrifice for bona. So yindaba abantu kuzothiwa abasacrifice for bona, bavuke ekuseni bayomasha, bese abantu mabethi sacrificeani for thina, kunento esiyifunayo, bathi akusiyisikhathi. So now ake kube an eye for an eye. Thabane, asikhulumi nge-March and March la. Yeah, but Sikhuluma ngopresident welakho osize abantu bangena emsebenzini, bavula izwi. Asikhulume nge-March and March. I-March and March Angazi is something else. It's a matter King of lana alliance. nginengxaki, King. Mina nginengxaki, ngiyinhliziyo yabantu and ngilwela abantu. Ngithi mina King, ngine-worry one, ngime ngeqiniso lokuthi laba bantu laba, the very same people ababaholayo bala babukele, yabo, abantu basacrifice King Baba, bavukile mabala, bathi abantu bakhala ngento eyodwa, iphepha, bayimisele kodwa ukuvuka bayoteleka bona benze konke abakucelayo, kodwa nje bakhala ngaleli phepha, balento yaleli phepha iyabahlukumeza. So why singabalaleli kulokukhala kwabo ngephepha? Liphi Kodwa iphepha? sobatshela Liphi ukuthi iphepha? Liphi iphepha? The proof. Ayikho iproof. Sithatha No, iproof uMancinza uthi ikhona. Ayikho. Ayikho. Sithatha. Udlakana nathabani usuba uba yinoni. Ayikho iproof sabani. Sithathe. You are now uyasidayisa fuck you Thabani. Akho proof. Hawu. Ngalona sibuza into engekho lena sidaka la wayinina futhi. Sawuchama futhi futhi kanti. Kanti kanti noma sengivusela. Kanti kanti sikuphi isidingo sokumema i-hot city kumaphaneleni uma injise.